Bazalwane bangamazuba kuMahlangu the principal. Yeah. Qale ngokuba uthisha professional. Bena seka ngu-principal. Ngiyantoli. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngendlela esifundisa ngayo. Ezinye izinto ziyenzeka. Kodwa akakhulumanga ukuthi besithelo lesizwe. Ibridgeowe vile basi. Ibridgeowe. Ngikhumbula umamami isikhathi sokukhonana siye ekhaya kodwa kutshaza la. Ibridgeowe ikayilanda uma kuneflower neqanda. Ahlanganise ayisiyelela athathe le bridgeowe ayifake lapha ayifry. Amen. Manje ngendlela ubaba uMahlangu afundisa ngayo. Uzabona nezinye izinto zenzeka bayazini ungaboni ukuthi impela ngempela isiyenzeka. Ikephelile. Kwenzeka enye into. Kuvuka isifundo esisifundile la sokuthi ngichaba. Ithi maqala iyenzeka lento yasihlukumeza. Yes. Siyahlukumezeka singabazalwane. Wafika manje lesifundo. Ngabona umfundisi ngathi umfundisi wahlala eBrongol. Let's reach out. Yeah. So that we can know what's happening. Yes. Then we really did. Yeah. Bazalwane bakamhlala bangifonele this morning. Bathanda ukubonga ngezisayo. Ayabonga. Hallelujah. Kanti manje ngisho GPM amahla. Really good God. Uyazi manje into yenu ngiyenza nje siyenza ngoMTK. Siyenzile futhi nakumami Silvi. uNkulunkulu umusa uphemule. Umubi bekazama ukuphazamisa kodwa lo hlelo
aliphazule azange liphazamiseke nalibekubekile amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Sithanda ukubonga kakhulu isizwe ngumngane. Umntwana wala ekhaya. Ngempompo bakhona. Because ngizwile Jehova ngokukhuluma nawe mama. Jehova siyabonga bazalwane ngendlela emangalisako manje ngihayijeke umalume lana kahle kahle kumele kube mamto manje umamto ushena kusho umntwana kaphilile la izolo benginabo umntwana likalayo izolo benginabo ekhaya la umntwana likalayo kodwa namhlanje kuseni isimo siyisetshintsha kodwa sithatha konke sikunikezela kuJehova uNkulunkulu wazi manje ngiyabona ukuthi umalume lekazama ukuvala legere nami sengiyayithatha kumalume nami sengivala legere amen nayo umoya ingcwele ufike wadlala ngathi amen kumele simvumele manje ngizwile ngandlebenye ukuthi ayikhona bafusuluke bakhona bathe bona bayazi ukuthi enhle namuhla ilanga la bayazazi ngizobabiza bese ngaphambili ngizwile ukuthi ba-practice ngizwile ukuthi ba-practice njengoba ba-practice sifuna ukuzwa ukuthi ba-practice haleluya hayi bazalwana shayeleni iyuni yethu ngizwile bathi hayi ba-practice bayeza bazosizwisa okumnandi kwendlela amen baveleke phela bazosizwisa ukuthi bona ba-practice amen haleluya umusa